okokuqala lo. Number 2, wena ulala namadoda yakwazi konke lokho. Wempho kanjani? Ake ngikuphendule ngoba usukhulumile yonke leminyaka lokungicukuluza ungicukuluza. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kwi-channel. Uma uyiqala ukuyibuka le channel siyacela wenze olungileyo ucofe ibhathini elibhalwe ukuthi subscribe. Kuzoba ngokuqala ukuthola izindaba le-channel yakho, uphinde ushare, ulike ngoba bafethu khona kuzokwazi ukuthi kukhulise i-channel. Bafethu nginiphathele indaba eyishube kakhulu. Ukhehlelezi insizwa yale phansi Everlem edolobheni laseThekwini bafethu esizakhele igama eyinyanga yodumo esisiza abantu abaningi. Isiphendule okanye sithuke uBhaka lapho Uking Bhaka inyanga siyazi ukuthi idumile lapha ku Facebook ku TikTok ukuthi uBhaka Nzama uhambe lala namanye amadoda. Kodwa ke bafethu ake ngingakhulumi kakhulu, ake kukhulume ivideo niyibonele namathupha okwenzekalayo. Ngicela ungakhohlwa ke ukusubscribe, ulike, ushare, ngiyibongela. Wempho kanjani? Ake ngikuphendule ngoba usukhulumile yonke leminyaka lokungicukuluza ungicukuluza. Lalela uyintathelo wena uyona inyanga. Okokuqala lo. Number 2, wena ulala namadoda yakwazi konke lokho. Ulala namadoda. Mina ke ngiyinyanga lalela akasenze kanje. Asithi ake ngiyacela nginama sponsors ama-brand amakhulu. Uma ngempela kuyinsizwa ake ziye ringini. Singaloke sithola abantu impilo ake siye ringini siyohlubana ngesibhakela. Oyo wina uyothatha 100,000 nama-sponsor amnika imali. Mina nawe ngiyacela mfowethu sengikucela nge-challenge nje manje. Sike siye sibhakeleni manje. Sibeka ama-bodyguard sike siye encindini ngoba imizi cha isasekhona ntatheli yamanga. Awukhazi ngifonela ungazi qamba mangahlazi. Yilokho nje ngeke ngiphinde ngikhulume futhi angikhulumi mina ngoba ngubaba. Wena cha uyintombi yamanye amadoda. Ngiqedile.